Kwaze kwayintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane. Masisho sithi ke mahla amathuba emvula ephelezele ukuduma ebese siqalile kakhulukazi ngokutsha kwenhlamvu elanga engxenyeni ezilapha koKurumani uyongena lapha koKimbali. Ilapho lapho iSouth African Weather Service iyasinika isiqapheliso sokuthi ke masiqaphele kwezinye indawo lezi imvula zoba nomoya namandla nesichotho kwezinye indawo, siqaphele mase zikhona. Ngale kwaloko ngathanda ukuba mancane nje kwezinye indawo moya ongena lapho ko-Upington uyongena enkabeni yase North West, siye siyongena nakwezinye ingxenye ezilapha kwelase Free State. Silindele nje ukuthi ke abe mahla amathuba emvula ephelezele ukuduma mawungena kakhulukazi ke engxenyeni esempumalanga Eastern Cape lapha koMthatha uyongena komqhekezweni, kanjalo nasengxenyeni ezilapha koXobho komzimkhulu. Mancane nje kuma ungena kwezinye indawo ezilapha KwaZulu Natal. Silindele ukuthi kwezinye indawo ezilapha eGauteng liqhubeke nokusikaza ngamafu kube mkhemezelo okanye umkhizo esingawulindele ogwini lapha ngaseningizimu koGeorge uyongena lapha koCape Galasi. Kanti ke masihlabela phambili siyobheka usuku lakusasa, silindele amahla amathuba emvula ke ezingaphelezela ukuduma ezingaqinisa ikakhulukazi ngokutsha kwenhlamvu elanga moya ongena lapha ko-Upington uyongena lapha ikakhulukazi koMafikeni uyongena kuzo zonke indawo ezilapha ngase-Free State. Athanda ukuba mahla abe mancane uma ungena ikakhulukazi ke engxenyeni eseningizimu lapha ngaseGauteng. Silindele ukuthi abe mahle kakhulu engxenyeni zalapha Eastern Cape uyongena eningizimu KwaZulu Natal lapha ko-Erigwala, la siqaphelisa khona ukuthi ke lezi imvula zothanda ukuba namandla zibe nomgozi kwezinye indawo uma ungena ikakhulukazi ke kwelase-Free State lapha KwaZulu Natal zinganamandla nje uyongena lapha Eastern Cape. Kanti ke masihamba siyobheka amazinga okushisa lifudumale nje likhalisa ingubo engxenyeni eziningi enkabeni, kanjalo nangapha ngasentshonalanga lingafudumala nje kamnandi. Kanti ngokutsha kwenhlamvu elanga okungangokuphakama enhlamvu elanga liyobe likhipha umkhovetsheni kakhulukazi ke engxenyeni ezilapha ngasentshonalanga uyongena lapha Eastern Cape ngenxa yokuthi lizobe liguqubele lingathanda ukuthi libe phakathi lifudumale KwaZulu Natal kodwa limboze ngamafu uyongena eFree State lishise naseGauteng uyongena lapha eMessina. Ngithatha intambo ngiyibusele kuwe mfokadludla ngithi ke ngiyayithatha indawo ube nobusuku obuhle.